Uganiwe ngiyasho futhi laba abasazogana nabambalwa akasebeganiwe abano 20 years bangakuthatha lokho wena mongakwenza ungathi ngimosha amakhosikazi wenu wena ustinji nongalwazi loluhlelo ungaphenduli ngoba ngeke uphendule kahle ngoba vela uzo insizwe ezincane lalela ngibafethu ukade ikhaya uyafuneka imali ehlalayo ekhaya ekade noma yini emergency ukuthi mosegoli kuba nenkinga ekhaya uthi mama phuthuma hambe uyovula kuphi ufike ukhiphe phuthuma mama kunento hamba ukhipha kuphi ngeke ususuke egoli udrive kufanele ubuye uzokhipha imali wenzeni yonke le nto le noma ngabe kuthiwa uzothi uyayifaka wenzani ugade ikhaya ukuthi makunento manje engezukudinga ukuthi ahamba yekophepha kodolobha kuba angithi yabona bese kuba yeyakhe banedinga abantu besifazane noma bethu ingane noma kuthiwa umama ngibuka omama abaningi omama bethu abayazi imali baze bahamba emhlabeni angayiphathanga nje 10,000 rand ngesandla sakhe kodwa indoda ihola 30,000 akayazi 10,000 into enjalo lo muntu noma esihambile emhlabeni izothi ingane zithi ziyacela mama sicela imali mama siyahlupha ngeke akwazi ukubuya azopha ingane ngoba akayazange semhlabeni imali ubaba wayengamniki kwahlushekwa nje njalo ehlale eboleka uzobona ingane ezinezikweleti umhlaba wonke ubone kuhlushekwe ekhaya ingoba vele umama hambe ehlupheka kwakugcwele izikweleti ekhaya angithi yabona uhambe nezikweleti engabakhokhelanga abantu abakweleta ngenxa ukuthi ubengaphiwa imali ubondliwa sihlukanise ke ngane zakwethu ukhona ukondla ukhona ukupha umuntu imali abantu yabashaya leyo nto leyo ngifisa ke bengitshela abafana bala ekhaya ukuthi bafana masemkhulile omakoti benu anobondla yasho nencwadi kaEfesu ithi yondlana umndeni ithi abayihlele phansi kwethu ithi yondlana abantwana benu angithi yabona ngiyacabanga ukuthi 5:11 lapho 4:31 ilapho nje kodwa ngicelayo ke ukuthi abafunde insizwa esiqeda ukugana ukuthi yini lethi injabulo ekhaya smile isilethwa yini kumakoti ukuhlalaza ukuthi iphakethe lakhe le right hayi imali eningi amamiliyoni 500 nje ahlale nayo nje 200 nje ahlale nayo mobona ukuthi usikolile insizwa yakithi ukuthi uphanda phandile ko Hollywood kobani muso njalo wena kufuna ukugcwala iphakethe lakho ehle nje sofene iphathe lokuthonga qhamuka umuntu va nge1000 emehlweni umbone le chini zoba njalo nge15 nje ubuhola nge31 obaba badala baqhamuka sebethi hey umuntu esifazana indaba yokumupha imali kanjani ingakho behlupheka ingakho ingane ehlupheka ingakho bebaphingela qhamuka insizwa emadolobheni behamba lapha ema-island bephethela amabhasikidi amancane uthe qhamuka lapha ne-island ephethe ibhasikidi encane uyazi wenzani asethathela ushukela omncane kuthiwa alishoni bese qhamuka insizwa lapha bese ithethe izandla ibona umakoti wakho omuhle bese kha umntanami hawu ngani yami bese muthi ithi qala bese ijike ebuseni bese hawu makoti ninjani bese ethi baba ungabona uthathela ushukela yokwenza ukudla kwasemsamini hayi ngizama ubudget ubaba nje imali anginike yona lena bandla enini hawu ukanile sorry indoda yakho uthe ushukela ongaka isebenza phi uba Eskom bese insizwa ithi hayi thatha lo ubone sephumela lo bese ithi insizwa thatha lo akabuza ugijimesela ndithola ingashawanga insizwa ukuthi akala ndithola uyayibona ukuthi sekuzokwenzeka lento ayifisa empilweni uzogcina sethatha amakhelo okusabe ngekho kuphi kwilist uzogcina sefika ethelini sethi ngicela nevodo komka 100 rand uyophelela kumakoti wakho